Ngabazalwane noma ubani azoma akuyona into encane. Amen. So ke ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu owenze lokho ukuthi afake lo moya ukuthi manibone ngifanele ukuma. Amen. Angisaqali ke sekuneyikhathi ngima. Cishe ama conference onke mhlambe ngayodwa noma ngaba u2 ayiziphele ukhabazele engangicelanga. Amen. Khona nje ngagcina bakuyona ngafike ngafundisa la kwakuyisonto ekseni. Amen. Ngafundisa so namhlanje I'm just coming to preach. Hallelujah. Ngiyabonga ukuthi angamukela ukhabazela ngiqale. Kulula ukuqala mfundisi ukutheleza. Amen. Yabona njalo nje sengiqalile ngiyabazwela laba basezayo. Amen. Ngiyabazwela abasezayo ngoba ayisebezophinda phinda elisho yimi. Mina ngizokhuluma nge-church alignment. Hallelujah. Bafike bakhulume nobe semzwe ngiqala ngithi kubanjwe lentulo. Amen. Angithi kubanjwe lentulo. Sebangakhuluma nje ngolesine ngolesihlanu kodwa nina nizothi hayi khona sibambele lokuqala. Hallelujah. So ke ngiyafisa abazalwane ukuthi ngisho ukuthi sokhuluma nje nge-church alignment. Hallelujah. Ayilana kanjani ibandla. Amen. Siyabonga Bishop for the topic, for the theme. It's a very good theme. I think the theme ngithema sengikhuleke insukwini uNkulunkulu engambolela iscripture, it came to me ukuthi itheme yalesi sikhathi. In fact akuyona itheme yaleli bandla. Hallelujah. Bekungaba kuhle uba bekungaba itheme ebingaba nje for everyone ola endaweni ekwaDukuza osebandleni. Hallelujah. Because this is the time for alignment. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyafisa ke bazalwane ungadli isikhathi sivule emabhayibhelini. Sengizocela uMam Bishop afunde ngizofunda kahle Nehemiah 9 verse 1. Singama ku verse 3. Besingama ku 5 kodwa ake sime ku 3 nje ukuze ngingandi kakhulu. Amen. Uphela khona buya uphela khona buya ngiyavuma ukukhabazela ngacela nje worship team noma ngijake beze lesisho ka 2 minutes bese singena ezweni. Hallelujah. Amen. Ngizwele ngihlabelela kahle. Ngizwele ngihlabelela kahle behlabelela abanye abantu nami ngiyafisa ube ngihlabelele. Hallelujah. Ngeke ngivume ukuhamba bengathanda ngihlabelelana. Ophephela
Hallelujah. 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 Sesofunda angiveza nje khabazela ngizocela uxhumane nomdolomba une media Embs Media engizofisa usubscribe utshele nabazalwane ba subscribe because okuningi uzokufaka amen nivele kule media ku TikTok mdolomba zonke lezo ndawo ku YouTube ku YouTube konke lapho so sho ukuthi abazalwane bangaxhumana yimase siqeda ba subscribe ukuze bakwazi ukuthi bayibone ku TV amen manje sho usungangifundela ngizocela 20 minutes to 25 minutes khabazela I think the message ngobe sengiyidlulisile Nehemiah 9 siqala verse 1 noma ngama 3 amen. Isihloko usuku lokuzila nolokuzisola nolokukhuleka. Verse number 1. Ngosuku lwama-24 lwaleyo nyanga abantwana bakwa-Israyeli babuthana bazila ukudla benezindwangu zamasaka nothuli phezukwabo. Inzalo ka-Israyeli yayizahlukanisa nabezizwe bonke. Yayimi ivuma izono zayo nokona kwawo yise. Basukuma endaweni yabo bafunda encwadini yomthetho kaJehova uNkulunkulu wabo ingxenye yesine yosuku. Ingxenye yesine bavuma izono zabo bakhuleka kuJehova uNkulunkulu wabo. Amen. Ungakhuleka mabishop. Baba izwi lakho le siyabonga ngokwenene. Khuluma ngalo ngomprofeti wakho, vula indlebe zethu kamoya ukuba size ukukhuluma kwakho. Singabheki yena kodwa sizwe wena Nkosi kuye. Senze ngongcwele sinizwe izwi lakho silende singagcini ngokulizwa kodwa sihambe ngalo ngegama kaJesu namandla amen. Thank you. Ngiyabonga kakhulu mabishop. Ngiyafisa kafushane 20 to 25 minutes ake ngiqale ngithi ngifundela endabeni encwadini kaNehemiah ngifisa ukuveza nje ngisaqala ukuthi mhlambe ake ngichaze sikhuluma nge-church alignment wathi ukhabazela mengithinte ekhuluma nge-church alignment kwafika kimina i-wheel alignment ngase ngicabanga ukuthi i-wheel alignment kambe into eyenziwa kanjani makunjani ngabuka ukuthi into yokuqala nje yangifikela ngisabheka ngathola ukuthi yazi emotini ziningi izinto amaphathi amqoka kodwa omunye uzongiphikisa mhlambe but ayikho iphathi emqoka njengamasondo amen hallelujah amen ayikho emotini iphathi emqoka njengama-wheels amasondo amen into uyibona ukuthi imqoka kangakanani kunenye ngoba uyiqhathanisa mina ke ngithi mangabe ngifuna ukubona ukuthi ikuphi okumqoka kunokunye ngithi kuphi okungenzeke maokunye kungekho hallelujah ikuphi lokho ongathi makufeyila lokho bese kwenzeki mangiqhathanisa zimbi ngathi ke mangibuka into esisithi imqoka emotini sisithi injini hallelujah ngathatha injini ngathatha amathaya amasondo ngathi ake ngiqhathanise ngathi ikuphi okungeha okungenzeke la mangekho okunye ngathola ukuthi into engenzeke makungekho okunye injini ngeke ihambe mamasondo engekho amen hallelujah ngabuka ukuthi uma amasondo engekho injini noma ingaphila 100% iphile saka kodwa ngeke imoto inyakaze mamasondo engekho hallelujah hallelujah kodwa mangabe injini ingekho noma injini ifile imoto ingakwazi ukuhamba
Hallelujah. Ngoba ngisho ne-automatic mawuzothola umakhenikho owaziyo athinta izinto ezithile ungayibona isihamba injini ifile kodwa ngoba khona amasondo besiyahamba. Amen. Ngamanye amazwi there is nothing as important njengamasondo emotini. Hallelujah. Konke okunye kubalekile kuyenza ihambe but amasondo amqoka kakhulu. Amen. Kodwa yiwo lamasondo esingawanaki ke mfundisi ubuthelezi okufanele njalo uhlala ukhunjuzwa hayibo awashintshe waswaphe hayibo awenze wheel alignment. Amen. Hallelujah. Imoto ihamba idinge ikwenziwe wheel alignment. Hallelujah. Hallelujah. And bayazo driver la ukuthi mawungasayenzi wheel alignment kwenzakalana emotini. Ayaqala amathaya adleke ngaphakathi. Hallelujah. Ayaqala amathaya amanye abe nemsele uthi muhamba ubona iyabhamba. Hallelujah. Because ukhohlwe noma ulibale ukwenza into emqobo ukuthi wenze wheel alignment. Hallelujah. Hallelujah. Yafisa ke bazalwane sengichazile ngewheel alignment akangiveza ukuthi masifunde encwadini kaNehemiya sifunde encwadini okwazi nje noma yinini makukhulunywa ngencwadi kaNehemiya ukuthi we are talking of a rebuilding. Makukhulunywa ngoNehemiya kukhulunywa ngokwakhiwa nge-rebuilding not building. Hallelujah. Asikhulumi nge-building ngokwakhiwa kodwa i-rebuilding amazwi kwakha kabusha. Hallelujah. Ngithema ngibuka ngabona ukuthi eqaleni into eyenziwe kusuka chapter 1 kwaze kwayela ko chapter 8 bekwakhiwa kuvuswa kabusha iJerusalem. Hallelujah. uNehemiya was one who was instrumental kakhulu ehamba phambili ekuvusweni kweindonga zeJerusalem. Hallelujah. Kwaqala kwakhiwa kwalungiswa kwarebuildwa isakhiwo then kwathi bese kuphelile into yabise rebuildwa wabe sethu Nehemiya now let us rebuild people. Hallelujah. Sekwakhiwa indonga zakhiwa kabusha zarebuildwa wathi yes ama structures asekhona but structures without people awasho lutho. Hallelujah. Ngoba futhi people without structures akusho lutho. Hallelujah. So wasethi sasakhile indonga sasakhile ngama structure now sebudinga sakhe abantu. Hallelujah. La sifunda khona sifunda la esekubhizi uNehemiya ebhizi akha abantu kune rebuilding yabantu. Hallelujah. Ngamanye amazwi kwakune alignment yasiqala yenziwa. Hallelujah. Kwakunokwaseqala kwenziwa ukuze kwakheka abantu ngoba sezakhiwe kabusha izakhiwo kodwa abantu abakakhiwa. Hallelujah. Kuthiwa sezikhona indonga izakhiwo zikhona abantu babesaqhubeka besekhonza iThixo. Amen. Babesaqhubeka besamlibela uNkulunkulu kodwa sezikhona indonga esewenzile umsebenzi kodwa beqhubeka bakhonza iThixo. Kwase kufuneka ukuthi maqalwe manje bese kwakhiwa abantu. Hallelujah. Ngifisa ukufishana nje khabazela lo 20 minutes ukusho ukuthi my message ithi namhlanje it is time for church alignment. Amen. Hallelujah. It is time for church alignment. Now is the time for church alignment. Hallelujah. Hallelujah. Uthiwa ke kwabusuka laba abantu bakwaIsrayeli baqala besebetsheliwe ukuthi hayibo lento eniyenzayo kayilungile sesakhile kodwa hayi akho mehluko baqala kuthiwa bazila ukudla. Hallelujah. Bazila ukudla kuthiwa baqala bambatha amasaka sackcloth. Hallelujah. Mawuthola ukuthi kwakwenziwelana umbatha amasaka kwakwenziwa umuntu owesuke nokuyisola. Hallelujah. Kwakwenziwa umuntu owekugrief. Hallelujah. Babengembatha amasaka ngoba ingubo ingekho babegumula ingubo bese bethatha amasaka. Lokho kwakuyisign kuNkulunkulu yokuthi ba in grief. Kwakuyisign uNkulunkulu bayisola. Hallelujah. Baqede lapho bafaka uthule emakhanda abo. Hallelujah. Ukufaka uthule ekhanda lakho it was a meaning yokuthi uthi no kunendawo esengifuna ukuyidedicatela kuyona. There is a new place la sengifuna ukuyicommit khona. Hallelujah. Khona indawo esembheke kuyona ngifuna ukusuka kule. Hallelujah. Hallelujah. So
mhlawumbe uyifunde nje unganakuthi amasaka nothuli yini. There is a very great meaning yalokho. Hallelujah. Babeshiya ingubo zabo ezinhle kodwa bathatha amasaka, lamasaka kuthiwa ayakhiwe ngento eyihlaba. Hallelujah. Kwakuyinto eyihlaba ukuthi noma uyifaka uzulunyelwa uzokuba buhlungu esikhunje. Babefuna lokhu ukuthi bahluphe imizimba yabo ukukhombisa ukuyisona uNkulunkulu. Hallelujah. Angazi noma siyahambisana embazelwa. Hallelujah. Bathatha amasaka bagcwalisa uthula emakhanda abo, emva kwalokho baqala bakhuleka kuNkulunkulu. Hallelujah. Mawuqhubeka uzothola nokuthi khona laba memeza khona uNkulunkulu. Verse 5 bamemeza kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba bezisola bethi sifuna ukuphenduka Nkosi sakhe kabusha. Ebona ukuthi it was time for alignment. Hallelujah. Kwase kufika isikhathi se-alignment. Ngoba kungenzeka ukuthi uhlala unethezeka izinto unganakile nje, kodwa kuzofika isikhathi where church alignment is needed. Hallelujah. Where alignment is needed. Hallelujah. Ufisa ke bazalwane ukuthinta namaphuzu ambalwa awezikuba amaningi, about 6 or 7 amaphuzu emfisa ukwathinta angama key aspects of alignment. Hallelujah. Amen. Ngithe khabazela ngibheka ualignment ngesizulu ngathola nje into ethanda ukungisa kweindawo ukuqondanisa. Uqondanisa. Okay, yeah, uqondanisa. Uqondanisa. Alignment is when usuku uqondanisa izinto ukuthi zisebenze ngokufana. Amathaya u4 ufuna wonke asebenze ngokufana, aqondana. Inamba ziyele ngandawo yeyifana. Ubuyisela. Hallelujah. So ubuyisela ngamazinto ebisiphumile. Hallelujah. No church alignment mabe kungaphumekile. Hallelujah. It means bese kuphumekile so sekudinga ukuthi kubuyisele. Into engiyibukayo ke la emathayini noma semidlule endabeni yamathaya, but ma kwenziwe alignment khabazela benza one by one. Hallelujah. Benza abawenza indawonye wonke kanye kodwa benza one by one. Hallelujah. Church alignment. It is time for church alignment. Iyoqala khabazela okufanele ukuthi siyibheke noma siqinisekise ngayo if we are to ensure ukuthi yenzeka ngempela i-church alignment is confession. Hallelujah. Uyabona laba bantu ukuthi bavuma izono zabo, lisho njalo iBhayibheli lapha afunde khona bambhisho bavuma izono zabo. Hallelujah. Ngaphambi ukuthi wenze noma yini udinga ukuvuma izono zakho. Ngaphambi ukuthi ukhuleke ucele noma yini, you need to confess first. Mawufundiswa ngomkhuleko noma ngokukhuleka kuthiwa the first thing you do before crying to Jehovah, before asking for lokho okucelayo, first thing you do, you confess. Uyabiyena uvala amehlo ukuthi Nkosi ngiza kuwe ngiyize, ngiyazi ngiyisoni, ngiyazi angifanele lokubizwa ngomntwana wakho. Awukaceli kodwa usaconfess ukuthi hayi ngiza kuwe angifanele nokuthi ngakhuluma nawe. Hallelujah. Ngiza kuwe angifanele nokuthi ngama phambi kwakho ngoba ngiyisoni. First thing you do uyazendlala kuNkulunkulu uthi Nkosi, I confess my sins. I confess ukuthi ngingumoni. Before uqala ubeke inkinga zakho. Hallelujah. Ibantu malingabuyela ekuconfesseni. Hallelujah. Ayi bazalwane lingakhula ibandla likaJehova. Futhi kungenzeka imisebenzi yamandla when we confess ukuthi siyizoni. Hallelujah. That's the first thing. Number 2, okufanele siqiniseke bazalwane siyakwenza ukuze ngempela sikwazi le alignment ukuthi yenzeke. We need to separate ourselves from the non-believers. Kuthiwa abantwana bakaIsrael bazahlukanisa nabezizwe. Hallelujah. Amabhayibheli esilungu ngithema ngifunda kuona amaningi abelokhu ethi foreigners ngathi no angilibalekele igama ngathi mina non-believers. We need to ensure that we separate ourselves from non-believers. Kulezi insuku sinamakholwa amixa nabantu abangakholwa. Sinamakholwa ahamba nabantu abangabenzi bobubi. Sinamakholwa ahamba nezigangi. Sinamakholwa
bakholwa hamba nabantu abangcolile uzokwazi kanjani ukuhlukanisa okukhanyayo nokumnyama ngoba umbuzo ukhona uthi kuhlanganaphi ukukhanya nokumnyama. Haleluya. Yabona nje mina ngifuna ukusho bazalwane bakhona abantu ongeke ungibone ngihamba nabo. Haleluya. Ngoba bakwenye indawo mina ngikwenye indawo asoze sahlangana. We need to separate ourselves. Hallelujah. Noma ngabe khona izinto esiyizuzayo khona noma ngabe khona ama-benefits esiwabona esingawathola, let us live those benefits. We might as well starve. We might as well go hungry. Sithi no, asifuni ukuyihlanganisa nabenzi bokubi. Hallelujah. Akumele sihlanganyele nabantu abangakholwa. Wena nomngane ongakholwa, I'm warning you. One day uyophaphamusa uwile. Bakhetha abangani bakho. Unganana kanjani nomuntu engahambi indlela efanayo naye? Unganana kanjani nomuntu ongakhuluma ulimi olulodwa naye? Unganana kanjani nomuntu ilanguage yena engafani? Ngithi I'm warning you. Hallelujah. We need to separate ourselves from non-believers. Sihlukane nabangakholwa. Sisondele bona ngoba zothi uJesu uyakuthanda. Siyabona ngoba zothi hey woza semvuselelweni. Siyabona ngoba ehluphekile uthi hayi kulungile nakho uswele ulambile nakho. Kodwa not ukuthi simixe nabo sibe ngabangani oshomi. Hallelujah. Number 3. For church alignment ukuthi yenzeka ngandlela spiritual cleansing, inhlambuluko. Lasho naphi ibandla abazalwane lalikwazi ukuhlambuluka. Hey siyalidinga leli bandla lakudala mambishop wawume emnyango uma kunento uqela umkhokheli bese nibuyele eqaleni nikhulume bese niyangena. Hallelujah. Mangena uzoza into ezokwenzeka la enkonzweni. Uzoza umlilo ozoqhuma la enkonzweni. Ukuthi ulana kade uthukwa uthe usageza yayithuka indoda noma wayethuka unkosikazi hayi kodwa once wabiza umkhokheli nabuyele eqaleni. Wahlambuluka wathi hayi nami uthe mengithuka nami ngaze ngasho ngathi hayi nawe. Mawusu usuyidlulile indaba bese niyaqala niyongena ngaphakathi. Once wafika kuqhuma umentshisi kuqhuma into ongazuyibone ngoba sekunabantu abayihlambululile. Siyalidinga ibandla ukuthi engathi lingabuyela enhlambulukweni. Lifunde ukuthi kuyahlambuluka. Abazalwane abasayi-understand bazalwane inhlambuluko kulezi ikhathi ngendlela ukuthi usuyuza umuntu emila epulpit athi hey bazalwane ngiyahlambuluka njalo. Bayibona phi inhlambuluko? Ngahlambuluka nina nonke ngeke ungibone. Nonke ngeke uzungibone. Mawuhlambuluka uthatha umuntu oyedwa. Ubuyele naye eqaleni. Ngeke ume kanje uthi ngiyahlambuluka njalo bazalwane hayi ngiyahlambuluka. Ayikho inhlambuluko lapho. Amen. Inhlambuluko iphakathi komuntu ohlambulukayo nalo olalele. Lo lalele umele uNkulunkulu. And inhlambuluko ngangiyazi mama ukuthela izidala ukuthi iphela lapho la nikhona. Ivalwa ngomkhuleko isilwa ngomkhuleko. Yabo ngathi umkhuleko emveni kobe sihlambulukile. Umbhodi igqiba lento kade ibida. Iphotha phakathi ebhodini. Siqeda lapho ngevala. Sihambe nenkonzweni. Endimane zenjalo khabazela ngeke uzwe le ndaba kaDuyimbi kusuyizwa ngelinye ilanga komunye umuntu. Lento kaDuyimbi kumina mangabe siyibhozile sayigqiba ngeke uzwe usuyizwa komunye umfundisi. Iyogcina kithi ngoba sayigqiba la sayivala ngomkhuleko. Engathi besingabuyela ekubeni ibandla. Ukuhlambuluka. Point number 4. We need to stand in our place. Kuthiwa basuka abantwana baIsrael bambe endaweni yabo. One into abayenza bazahlukanisa nama-foreigners, bazahlukanisa nama-non-believers. Basuka lapho bame endaweni yabo.
Ngamanye amazwi sebezahlukanisele nama non-believers. Bakhumbula ukuthi hey kambe before kubulawa indonga, before sithunjwe, kunendawo yethu esasima kuyona. Hallelujah. Hey umuntu okhumbula ukuthi hey kambe khona indawo yami engangima kuyona. Kunendawo yami yamandla la engangithi bese ngimkhona ngithola amandla. Uyihlukanise nama non-believers nabangakholwa. Wakhumbula ukuthi hey khona intende lapha egumeni engangiya kulona. Khona indawo engangihlangana nabangcwele. Kuthiwa bami endaweni yabo. Hallelujah. Ake sifunde bazalwane ukuma endaweni yethu. Kuthiwa bama they stood. Hallelujah. Abagcogcomanga abagcaluzanga njengamakholwa enza njalo kulezi insuku. Ikholwa lana namhlanje kusasa lapha, kusasa lapha, kusasa lapha. Abagcaluzanga abagcogcomanga kodwa bama endaweni yabo. Ikholwa liyazi indawo yalo. Sifuna amakholwa azoyazi indawo yawo. Hallelujah. Amen. Members of Daniel Community Church wazi ukuthi hayi unendawo yakho makuyona. Hallelujah. Ukuze kwenzeke izinto fanele utholakala endaweni yakho. Hayi wenza futhi ume nalabo manabo. Hallelujah. Hallelujah. Bahamba endaweni yabo. Athi siyadinga ukuhamba siyo endaweni yethu. Ngikhuluma nomuntu umlambokazi wacela ukuza la khabazana. Hallelujah. Ngithi akakhumbula ukuthi kunendawo yakhe. Lapho ufanele aphinde ayoma khona. Seyivusiwe indonga mhlawumbe uke wabona indonga idiliswa. Siyazodlule kukho khabazana. Uke wabona indonga idiliswa. Wabona izinto zenzeka. Hayi kufika isikhathi la indonga zase ziyavuswa. Sekubiza ukuthi mase ivusiwe akahlukane nama-non-believer bese imanise nabo. Bese qeda sebheka indawo yakhe. Bese buyela lapha emakhona. Athi indawo mina engangima kuyona. Hallelujah. Hallelujah. I'm glad covers it because I become emotional. Let me just go past. Hallelujah. Point number 5. We need to cast out some things and behaviors in the church house. Oh yeah, amen. Bazalwane simasambe endleleni sihamba sambe bese banezinto eqala bese ziba yimfakela endlini kaNkulunkulu. Amen. Sithatha izinto sometimes angaphandle siyifake phakathi la esontweni. Sithatha izinto ongamele ngabe ziyangena la bese ziyangena. Fanele kufika isikhathi if we talk about the church alignment sifuna yenzeke ngempela fanele kufika isikhathi la zothatha izinto ongamele kube zala sikhipha. Hallelujah. Let's cast those things out. Asikhiphe ngoba kuzonezala yizo lezinto ezivimba ama breakthroughs. Hallelujah. Yizo lezinto ezivimba ukusoza abazalwane. Yizo lezinto ezivimba ukuthi abazalwane baphepha prophet. Yizo lezinto ezivimba ukuthi kwenzeka ama miracles. Ngoba khona izinto esifake endlini kaNkulunkulu ongafanele ngabe seyifaka. Hallelujah. Kunezinto esingazenzi endlini kaNkulunkulu. Amen. Ngicela ungaqhubeki angifuni ukungaphinde ngimenye la. Amen. Hallelujah. But khona izinto ofuna sibalekilane nazo. If we are to ensure ukuthi church alignment yenzeka ngempela. Kunezinto ofuna siyikhiphe endlini kaNkulunkulu. Sithi lo angeni. Hallelujah. Sithi lokhu kuma ngaphandle. Mayibonke Nkosi. Ngiyabona abazalwane ebandleni sekwenza mhlawumbe asikwazi akukho la eDaniel Community Church mhlawumbe akukho futhi ePentecost. Kodwa kunezinto esezikhona ngokubuka amabandla okubuka izinto esezenze. Kunezinto esezifakiwe ebandleni likaKristu. Okufanele thina silwe sithi no abantu abasazibiza ngamaKristu asingabavumeli ukuthi benze lezi zinto ngoba mase kuthukwa thina sonke. Kwenza khabazela umfundisi waseThekwini bese kuthuka thina sonke bala iStenda. Kwenza umfundisi waseMaritzburg sithuka thina sonke bala iStenda. Kwenza wale goli koLimpopo sithuka bala iStenda. Yabona lento edumile okumiwa ngayo mangabe sigcona noma kuliwa nathi. Leyokudlisa abantu utshani.
lokuphuza abantu bafutha ngedumo phuza petrol ayenzeka ngeKZN yenzeka eGauteng but iyona into engangithuka ngayo mangabe ngicela ama donation ngafika lapha eShaka kweinkampani enkulu ngathuka ngaleyo nto ngisathi ngithi ngiyayiveza incwadi eBrown and ngithayi ngizocela donation kodwa yane ngathi hayi eyesonto kodwa no ngalinga nje isonto ahlanga nje naleyo nto angiphumanga ngibheke emumva ngaphuma ngihlehla umnyango ngangibuka ngamehla sesikhulu ngikade nothi ngingawi ngiyaqala nokuba kule nkampani mase ngiyophuma emnyango ithi receptionist awusho baba kambe mase nilakhile leli sonto nizobadlisa utshani nizobaphuza upetrol Butoba nangana ifike kahle na 30 iko ima 20 something mhlambe 22 i-receptionist ihlezi lapha wafika ukuthi ngiyiphendule ngathi no angayiphendule nga reverse ngaphenduka sengiphuma emnyango ngaphenduka ngahamba ngayophuma mangifika ngayixoxela inkosazi kuphela la ngazi yini ngiyixoxela kuleli ibandla lese ngizoyisho manje mangifika esangweni la khona ongenayo leli liphendukayo nezinsimbi ngiyabona lawo masango ngifike ngene ngithi 1 mangithi ukuthi ngiqiba ngivalela abathe ngiyaphuma kusayiphambi la kusayemsengini la ngisila thule manje ngithetho ngamemeza babekhona becosha insimbi babeyicosha bayibhekela le waphela mhlawumbe 3 kuya 5 minutes ivaleke kulezi insimbi la 10 star bathi 10 star basho njani ivalekela uyabona ukuthi le block engemabomu ivalekela kwathi emva isikhathi ayibangidedela ngaphuma ngangisazoya kwezinye eziwu2 eziwu3 inkampani ngibangisakha bazela amashona ekhaya amanahamba maye ekhaya ngangasebenza leso sikhathi ngiphumela nje ngathi ngcono ngiphinde ekhaya into engangithuka ngayo intombazanyana into enziwa eGauteng kwezokuthuka ingakho thina siyibandla fanele siyime sithi no asifuni ngoba ngisho kungenzeka eCape Town kodwa kuzokhonzwa nakithi sila eKZN so fanele kufike la sithi khona izinto engezona la siyayikhipha siyicasta out ingakho kukuhle nje ukuthi siqinise inhlaka zama-fraternal khabazela ngoba yizona ezizosebenza umsebenzi omkhulu ukuvimba lezi zinto ingangene eKZN. Hallelujah. Ngoba slowly ziyeza ngeke ngaba se town hall ngangise council chamber town hall kunenkonzo ayikhala keyboard isha ngathi ake ngiyozwa lapha mangithi ngiyafika ayibo uqizwa ngeintambo uqizwa ngeyikhumba uqizwa ngani kodwa keyboard yasho impela isho njengalopana lo njengoba shele ndoda kodwa uqizwa ngayo yonke into nje kuthiwa kuzosizwa abantu ngapha ngihlahla nyova ngathi angiphindele emumva kulomhlangano engikona ngikhohlwe nje yilento kwakumgqibela ngathi angikhohlwe nje sekuyaqala abafuna ukungena okubiza ukuthi siqinise inhlaka ukuze siyivimbe lezinto. Hallelujah. Hallelujah. Sengiyaphetha ke bazalwane, it's time for alignment. Hallelujah. Point number 6, we need to study the word. Kuthiwa kwathi emva kalokho bathatha incwadi engcwele kaNkulunkulu. Angisho njalo. Bayithatha bayifunda. Hallelujah. Bafunda sidinga ukufundisa bazalwane ukuze singakhohliswa zigebengu. Hallelujah. Sidinga ukufundisa ngoba izilone lesikhali sakho mawuhlaselwa uSathane. Hallelujah. Kwenze njani uJesu uma ngenkathi ehlaselwa uSathane? uJesu akathandazanga. Hallelujah. Akaguqanga phansi wathi hayi Sathane awunginiki ithuba ngithandaza. uJesu wayelokhu emphendula ngezwi athi kulotshiwe. Hallelujah. Amtshela ukuthi hayi yenza lokhu ngoba ingilosi athi kulotshiwe. Hallelujah. Wayekhotha izwi lona elokwenza ukuthi uphume ususenkingeni noma ngabe yaluphi uhlobo. Sometimes umkhuleko ngeke ukufika ukuthi ukhuleke uyongakwazi kodwa izwi oyolikhuluma liyoba namandla. Hallelujah.
Sidinga ibandla masithi siya-align ekhabazela. We are doing church alignment. Sidinga ibandla elizogxila ezwini, ibandla elizoba nabazalwane abagxilile ezwini. Hallelujah. Athi bekhuluma umzalwane uze ukuthi lo mzalwane ukhuluma into ayithathe embhalweni. Hallelujah. Akakhulumi nje umoya emoyeni. Hallelujah. Siyadinga abazalwane ukukhulekela ukuthi abazalwane abahlale ezwini. Amen. If we want to align the church, then lastly, number 7, there is a need for prayer. Singakwenza konke lokho esengikhulume ngakho bazalwane, but without prayer, we live out prayer, there will be no church alignment. Amen. Amabandla onke ngathi abenga embakha in a strong prayer. Mayengena noma eseqhubeka nokukhonza noma esephuma ngoba izinto zilimala kanjena nje bandleni sithambise emkhulekweni. Kunabefundisi ngisho nabalimalayo because abantu ofanele ababathwele ngomkhuleko badembesele. Lalela ngimile ngemkhuleko yami. Yimi ngemkhuleko yalabo abazalwane engihamba nabo nabanye abangekho. Amile ngeyami imkhuleko eyami anginayo amandla okuma ngabo kodwa ngimise ibona. Hallelujah. Umfundisi udinga ibandla ezomshekiseka ngomkhuleko. Umfundisi udinga ibandla ezomshoka ngomkhuleko. But kulezi insuku kunoba umfundisi akhulekelwe uyahletshwa. Kulezi insuku kunoba umfundisi akhulekelwe kukhulunywa kabi ngaye. Kulezi insuku kunoba akhulekelwe kugxeka umkakhe. Kuze kugxekwe nengubo kuthiwa nimbonile ubegqoke kanjani. Khulekela nini umfundisi? Uyibonile ingane yakhe igqoka isikhindi esidabukile. Okumqoka kumzalwane lokho ukuthi ingane yomfundisi njani. Akumqoka ukuthi amkhulekele. Ingane kwalesimo okhuluma ngaso sidinga umkhuleko ukuthi Nkosi asifise umfundisi wethu ingane zakhe ihlukule kanjena. Yenza amandla Nkosi sipha amandla manje nengenamandla thina sipha amandla singenelele. Liphile lo bandla elalikwazi ukunakekela umfundisi walo. Liphile lo bandla owathi umzalwane nomncane kungekho kodwa athi no lo 50 rand ungasithola isikhindi sale nganyana kamfundisi athenga hamba umnikeza athi nakha akagqoka umzukulu. Lishone phile lo bandla. When we are aligning the church, fanele ibuye emasisweni. Izinto lezofanele sibuyele kuzo. Because umfundisi nje ebekwe kunina phambi kwenu umele uNkulunkulu. So ngamanye amazwi izibuso zakho ziqala kumfundisi before zize kuwena. There are some of you abangayitholi izibusiso because ziyavimbeka because abakwazi ukuthwala umfundisi ngomkhuleko. Singadlula kanjani isibusise sisuka kuNkulunkulu size kuwena ekubeni umfundisi uyamhleba? Singadlula kanjani isibusiso esisuka kuNkulunkulu size kuwena ekubeni umfundisi uhlekisa ngaye nangezingane zakhe? Timothy ibuye masisweni. It's time for church alignment. Ngiyafisa ke bazalwane ukusho sangiphakathi ukuthi alignment it starts with an individual. Ngithena Bishop mangabe ku-align imoto ngiyangibona mabe aligner ngihambe ngabo bafike baqale kuleli sonto basuke kuleli beze kuleli basuke kuleli beze kuleli. Ngamanye amazwi if church alignment izophumelela it has to start with ama church members, church individual members. Angeke ngiqale ibandla aligneke kunga-alignekanga wena nawe. Idinga indaba uqala kwena ube aligned bese wonke amasonto awu4 ase-aligniwe imoto isizohamba kahle. Hallelujah. Hallelujah. Uma align amabili kakulungi kudinga aze aligneke omane. Ngamanye amazwi niyibandla lala eDestiny ngiyafisa ukuthi ni-aligneke nonke. Wonke umuntu akakakhuleka ukuthi let me be aligned. Ukuze ungaphazamisa imove kaNkulunkulu, ungaphazamisa ukuhamba kwalenqola eDaniel Community Church, ungaphazamisa imove uNkulunkulu ayiletha kuleli bandla. Khulekela ukuthi ngifisa ukusho bazalwane ukuthi mayimoto ihamba ngamasonto enga-aligned
alayiniwe amanye. Hayi umshayeli womnikazi wayo kufika isikhathi la ebona khona ukuthi hayi phela elibheda yileli. So la amanye amazi kuzofika isikhathi la ebona khona futhi umuntu obhethele enqola nangu. Don't tell yourself ukuthi awubonakali nje ubhedisa inqola ungafuni ukalanela. Uyabonakala. Uyezwakala uyayizwa ukuthi hayi lena inyakaza kakhulu kabi la kwa left ngemuva. Uyabonakala. So kubiza ukuthi ukhuleka ukuthi Nkosi ngenza ngibe aligned. Hayi imoto inga-aligniwe kahle. West ingenzakalayo. Khumisa idingeke. Will you be happy? Ginqika le moto. Hey Daniel Community Church. Iginqa wena because you don't want to be aligned. Ginqika le moto iginqa wena nje kuphela because you don't want to be aligned. And mase kuhlola sekucheka bese kuthola no imoto iginqwe usibanibani because akafunanga ukuba aligned. And if that's the case, Bible thabela ungu unto you. Mphethe ngokuthi ke bazalwane, when you do alignment, you need ama-tools are-special. Ngeke uthathe isipanela shenge nojeke ukuthi uyokwenza alignment. You need a special tool. And also an artisan ofundele lokho. Angazi wena shenge uma uyokwenza yakhe imoto alignment noma kuhlale kuba yilo noma yimuphi. Mina mangenza alignment kuke kuthiwe kwesinye isikhathi sicela babulinde kancane useselantshini okuyena oyenzayo. Mhlambe ngeke lihlangabezane nayo leyo nto abanezimoto. Kuthiwa useselantshini akuthi ukulinda. Because akusinoma ubani owenza alignment. So ngithi ngalokho bazana bengifisa ukuthi ake nikhulekele uhlobo labefundisi abazokwazi ukuthi basize amabandla ukuthi abe aligned. Ngoba sibona bonke abefundisi abakwazi ukwenza alignment. Abanye nje bela kule workshop bakwazi ushintsha amathaya kuphela. Bakwazi ukuphapa amathaya bafaka ama-plug kuphela emathayeni. Kodwa khona laba abadala alignment ukuthi akubeyibona bazo-align ibandla. As a church we need to pray for those ukuthi uNkulunkulu akasinikeze labo abakwazi uku-align ibandla. Hallelujah. Ngoba kulezi insuku sandelwa abefundisi abasebhizinisini. This is business, boy. It's not a calling, a business. Ngikhumbula sikhuluma noKhabazela ngo-2007. eThukhazela ngeke ngihambe ngiye ebandleni elikude wayengashelela eDanela wesaliqala. Ngeke ngihambe ngebandleni ayikufike ngishumale ngijuleke ngibe emanzi. Qede lapho shawo 35 rand. Mnikelo joyina kupetrol imfundisi lapho ngifake ngalezo khathi lapho ngifake 150 wayisho njalo ngikhuluma ngo-2007. But one thing engiyikhumbulayo ayisho wathi noma kunjalo I won't stop. That's when ke ngabona ukuthi no umfundisi akekho ebhizinisini. But what he's doing is it's a calling. Yes. I-calling uyenza noma kungasekho amathuluzi okwenza kodwa uqhubeka ukwenza. Amen. Maku i-calling yakho ukuthi usebenzise isipedi ukhe inhlabathi. Sinqamuka isipedi Khabazela ukhangezandla. Ukhangezandla. Awuthi sengiyayeka ngoba isipedi asisekho. Awuthi ngiyahamba mina hayi ngobona mase kufika isipedi. No, uthi noma ukhengezandla. Ufunga ingalo zakho ukhengezandla. Uzuqeda ukubhalisa lento oyibhalisa ukhengezandla ngoba hayi ubiziwe kulento awuyenzela ibusiness. Hallelujah. Without alignment the gospel is dead. Angazi noma ngifisa ukuthi ifele livangeli lihle kangaka esalamukele enkosini. Without alignment, the gospel is dead.
kafishane bazalwane. Sizokhuleka namhlanje. I think Khabazela, this is a message ukuthi sikhuleke. Over. The message ukuthi sikhuleke sikhuleka. Yes Lord. Yena umwele. Sisahuma kanjena kusho ngithi Nkosi help me to be alive. Awusho ukuthi help this church to be alive. Awusho ukuthi help the church of Christ endaweni yabadukuza to be alive. Sisahuma nje kanjalo. Awuyena akakhuleka namhlanje sizokhuleka sonke abazalwane kodwa silinde lo mfundisi uButhelezi akanxusa uthi Nkosi align the church. This is time for alignment. It is time for alignment. It is time for you to align yourself. It is time for this church to align itself. It's time for church alignment. Ashon kabili bese khuleka umfundisi sibe sikhuleka sonke sibuza uNkulunkulu. Uthixo ungcwele. Uthezwe lakho uNkulunkulu uhambela ukuba oyise kubantwana uso izizwe sesithanda sesifile sabakuzondayo kepha ubenzela umusa abayinkulungwane abathandayo abagcina imiyalo yakho abawayisezulwini sehlile uNkulunkulu sehlele endlini yomuntu ukuba uNkulunkulu sizokhona amazwi akho sithi babizwi lakho utheze kanjalo uJeremiya lona kalumumba esandleni sombumbi kepha umbumbi akazange liyekele wathatha umumba wenza okuhle nokusemehlweni akhe abawethu sezulu bungenza njalo kulikandla egameni likaJesu Nkosi yethu. Father, we pray for reconstruction, we pray for restoration, we pray for rebuilding uNkulunkulu engcwele egameni likaJesu. We pray for church alignment uNkulunkulu engcwele elakhi igama Baba ngoba uNkulunkulu Baba kubantu abazeki kepha kuwe Jehova kuyenzeka egameni likaJesu. Baba nalibandla lakho Baba siyakhuleka siyathandaza egameni likaJesu ngoba igama likaJesu lingumbhoshongo namandla lithi silakhomolekela kulo uyalandela. Baba wethu ngolonda ibandla lakho londa Baba izwi lakho ey'nhliziyweni zabantwana bakho egameni likaJesu Kristu. Usaba ibandla uNkulunkulu Baba elizona sikhaleni ngalesi sikhathi egameni likaJesu elizona babengona ukulinda. Baba wethu egameni likaJesu lilindele ukukhuluma kwakho abesiliyenza egameni likaJesu. Baba siyabonga ngoba sikucela egameni
Yesu Kristo Yesu. Ozobuya masinyane. Balandi ibandla lakhe. Amen.